أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke lumfanele uAllah umdala weinsuku umveli qala umveli nqangi umenzi weinto zonke. Okuwuye onisa lemvula enibona inginetha kamnandi kangaka. Okuwuye owehlisa lesi sibusiso lesi semvula njengoba amazwe amaningi eyintula imvula kodwa thina umdala usasithandile usasizwela njengoba ningibona nje nginetha kamnandi kangaka angisajabulanga ngijabule sincane njengomdlwana kube ngiyangibona ngitshekizisa umsila lo msila lo ufihlekile engingenawo waziwa yimi ngedwa nomdala wami. Cha wenganza kwethu ngithi angiyibeki indaba la le verse yeQuran engiyikhothayo umdali uyasitshela ukuthi ngempela ngelinye ilanga ukufa bafowethu kuzosifica noma ngabe ukuphi ukufa kuzofika kuwe ngisho noma kuthiwa ukubuild elikhulu elide kangakanani noma kuthiwa usendizeni noma kuthiwa usesikebheni noma kuthiwa usemkhumbini ukufa kuyofika kuwe ngelinye ilanga. Ngakho ke alelani ke bafowethu ake ngibhedeke manje ngendlela engijwayele ukubheda ngayo angithi nihlale nithi ngiyabheda lalela ke njengoba sengikutshelile ukuthi ukufa kuyeza nakuwe lalela ngikutshela impilo yakho ifana nefu lona liphela lihamba. Impilo yakho ifana nempilo yomqashwa ongaxoshwa anytime emsebenzini. Impilo yakho ifana nekhandlela elikhanyisiwe kodwa labekwe emoyeni elingacima anytime. Impilo yakho ifana nembali eqhakazile ngelinye ilanga siyazi ukuthi imbali yabuna. Impilo yakho ifana nani? Ifana notshani ngelinye ilanga lobo tshani lobo buyoshiswa ngomlilo kuphele ngabo. Impilo yakho ifana neglobe. Ifana neglobe lelo khayinse ngale endlini kumanje. Ngelinye ilanga lelo globe lelo lizophela ulilahle kufanele ukuthi uyothenga elinye. Impilo yakho leyo. Impilo yakho. Hayi khuluma Shandu. Balalela abantu. Impilo yakho ifana nale cellphone oyiphethe. Kumanje le cellphone oyiphethe impilo yakho ifana nayo. Njengoba ungibuka nje kuleyo cellphone yakho ungibuka ngoba inebhetri. Malika lacisha lelo battery lelo awangafaka elinye ibhetri noma awangathenga elinye ibhetri leyo cellphone leyo ayiphindi isebenze. Impilo yakho ke injalo fana naleyo cellphone leyo oyiphethe. Ngakho ke bafowethu amazama okugcina athini uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza umenzi wenu ukumkhonza umdali wenu ukumkhonza umdala weinsuku ukumkhonza umenzi weinto zonke khethani namuhla ukuba ngubani eniya kumkhonza na. Noma onkulunkulu benu enabakhandelwa oyihlo labeni sabakhonzana namhlanje abaziwa yini mina angibazi. Noma onkulunkulu laba enibathenga ngemali yenu nibuye nizobaphanyeka ezindlini zenu noma emathempelini enu yini nazi ukuthi nibathenga ngamalini nibathenga kuphi. Noma labo onkulunkulu benu laba abaziwa yini abangazange badala lutho kepha mina nendlu yami siyohlala simkhonza umdala weinsuku umdali weinto zonke umveli nqangi umenzi weinto zonke. Ngithi udumo lonke lumfanele yena yedwa. Uma ungazilungiseleli wena yazi kodwa ukuthi ngelinye ilanga lomhlaba uzowushiya uthanda ungathandi wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.